Emntwana. Awuthi Oh, ulimi lisakhona. Ya likhona. Manje yenza njani ulimini? Uzothengani uma uyiwina le mali? Ngizothenga impuphu. Hayi. Issue. Bafethu my brother, la nobani igama bafethu. Bafethu Nyora mina. Nyora. Usunyora yena urata dilo tsa manyora. Uja lenyora. Hawu. Amanyora konje man. Ulenyora man. Awugatsiba mos. Bafethu King Ginger, Cream de la Cream. This is Big Lit TV bafethu. Wherever you are. Awutshela umngani wakho phela uthi ngitha subscribe yini Steph. Ayibuka hleni ngiyandlalisa ngikhohliwe uthi la natha ngokhuluma English. My name is King Ginger, Cream de la Cream, the only boy that does it in South Africa. Africa ngeke ngifice. Baba uyavuma ngithi? Africa yenza kancane. Umzansi number 1 straight. Itso champagne uyawudla upelepele? Ngiyawudla. Awusabi? Angusabi. Manje uthuswa yini? Isimanye ngiyatatazela. Manje mfethu utatazeliswa yini pelepele. Othi ngikufayela ama-swings awu-10 ngikunika u-10 minutes mawuqede lapho ngikunika u-200 angithi ngiwuphethe in cash. Uzothengani uma uyiwina le mali? Ngizothenga impuphu. Hayibo ulenyora uthi uzothenga impuphu uthintana le. Amanzi wona uzothinta le. Lenyora. 12.5. Oh, señora. Tango. All right, siphethe othi ngikuphakele. 2 4 6 8 10 phume 1. Yeah. Ngalifaka input. Ngalifaka. Libe khona. Straight. Libe nje extra. Extra. Uthi my brother, extra for the road. Sibonge. Akujwayelekile ukuthi kube khona ama volunteer. Athi extra for the road. But wami ke ama rules ngeke ashintshe. U10 minutes kuzoba u10 minutes. Ukuthi there is extra for the journey, it doesn't count. Kodwa kuzomela wagcibe wonke under the time of u10 minutes and then emva kwalokho nginika u200 rand cash same time. Uthe uzothenga impuphu ayikho inkinga. Awuthi siqale sibe simthelela. Ayudayo yudayang. Yabo. So nefethu upelepele vele into ongayisabi. Into engayisabi umkhulu. Uqale nini? Uqale 2015 umkhulu vele uthanda lo wenyoni yabo. Olo wenyoni. Wena kuphi emakhaya umuwazi upelepele wenyoni? La igole bawazi upelepele wenyoni. Ngibuye show emakhaya. Umkhaya wami. Awuthi ngikuthelela kancane. Ukuphi neshow? Kubunet mangazi shonga ngayo umkhulu umtshele njalo. Wena njalo wena udlala ngami. Phela mina ngaseginga indlovu so eshowe ila ngithenga khona idorobha lami elikhulu lelo. Yeah, umanje usebenza khona lapha eshowe. Yabo. Thatha ke idla ke mfethu ngicela nimcountele down ukudla ima wo. Mcountele down 5 4 3 2 1 shendere bobo. Shipopo. Injani bungayilindele into ebaba kanjene wayithele njani ya baba bungayitshela uthi baba ne ulimunce lelo thambo umunce lelo injani washa ufake la mathambo injani bungayitshela uthi baba nje gaqele yina ukhalela ukuyeka manje wathuke ikwenzani lo phela khuluma iqiniso injani manje buyitshela uthi nginamanga uthi ya baba inkinga yakho ya injani khuluma baba injani kunjani endlebeni ngathi ngene umuntu kuthi icula kuthi memeza ithi ngifake 2 same time ungawufaka ni 2 same time kodwa ngina space awuna space ne Unjani lo pelepele kanti? Ukwenza umunqa amathambo. Fakubisi. Hayibo. Uthi ubhuti lapha fakubisi baba. Hayibo bhuti. Kanti injani lento mase nigijima kanje?
ibaba la kuthi yenza njani manje but upelepele nje imuphi upelepele wokuwudla ocishe ufike kulo ilo wenyoni usho ukuthi owenyoni uyawudlula lo noma lo uyawudlula wenyoni waqhaqhazela mntwana yini waqhaqhazela manje nangu umntwana eqhaqhazela umntwana singayibiza iambulance umntwana khuluma mntwana ngithi lo wenza kancane owenyoni wona otrapha kakhulu futhi kuzomela sizama ukuthi sengowenyoni mntwana kwenza njani manje mntwana kuthiwa thula uthi du mntwana injani somfowethu gijima umntwana lapha eshowe la angakazaye khona kodwa uthi ungakhona noma ungangakhona noma ukhona khona lapho mntwana ungabindeki mntwana khona bakugcobela iqatha mntwana ngeke mntwana awuthi ulimi lusakhona likhona manje yenza njani olimini hayi ayithoka leso hayi mntwana imntwana dance hayi mntwana awupixana lana mntwana angasali isosi mntwana hayibo nimthatha kulo muntu hayibo kanti nimthatha kulo muntu hawu machita abaphethe niyabukisa umthetho wenu akufake mina ngabe kuyakhaliwa manje hayibo amathambo iplate likamntwana hayibo wenza ngani mfethu vele upelepele into zakho hayi ngikhule ngayo lento ya endweni ukhule ngalo wenyoni kuzo zonke inyoni ezikhona lapha bafethu uma ibrother ukhule ngani uyinini ngahlala ngayazi pelepele wenyoni so fethu two clipper now fethu cela ukukunika guys ngicela simcongratulate nje bafethu simhlabise eyakhe le mali yakhe yayideserve cabanga mfethu uholela ukuthi udlile usuthi uholela ukuthi udlile cabanga injani manje amalipsa njani so kumuntu osekhaya mfethu obukayo mfethu ungam-advise uthini angayizama le mpahla le mpahla iyasho don't try this at home ayisebantwana ya kubaba kuphi manje maye kubaba la ugcine nini ke toilet inyongo uyayikhipha inyongo ngihlezi ngikhipha vela umkhulu ngibheta every week hayi ke mawukuthi vele wena uyinkunzi yompeyito hayi uzosinda baba ngoba this is the bomb mshanami qothuka ididi la ayidlali nje lento bethu uyayibona nawe unjani lo pelepele ngikubone ngathi uyawukhotha wona mfethu sisingasho ukuthi yabo small hot singafaki bo extra sifake lapha yana yabo ngathi medium wona uyababa ngeke mhlawumbe usazokubabela baba wami Biglit TV King Ginger Cream de la Cream hayi namhlanje bengitshela ukuthi ngibabambile ama 1 by 1 bele kubethi ayibabi lempahla lena kumele nginyuse igame yami kumele ngenze show ukuthi the bomb mangiyiletha la ngiqale ngisa ukuyifudumeza beyithola ishisa. It's going crazy, it's going bananas. Make sure that you subscribe bafethu ngizonibona kwelandelayo. Njayami ngiyabonga. Salute.